Izindlela zobuwula, Izaga 6, verse 1. Ndodana yami, uma uyisibambiso somakhelwane wakho, uma uxhawulene nomfokazi, ucushiwe ngamazwi omlomo wakho, ubanjiwe ngamazwi omlomo wakho, yenza lokhu phela, ndodana yami, uzophule, lokhu ungene esandleni somakhelwane wakho. Khothama phambi kwakhe, umncengisise, unganiki amehlo akho ubuthongo, nezinkophe zakho ukozela, zophule njengensephe kumzingeli, nanjengenyoni esandleni somthiyi wezinyoni. Yana entuthanweni, vilandini, ubone izindlela zayo, uhlakaniphe, yona ethi ngenamahluleli, nambonisi, nambusi, ilungisa nokho ehlobo isinkwa sayo, ibuthe ngesikhathi sokuvuna ukudla kwayo. Uyakulala kuze kube nini vilandini? Uyakuvuka nini ebuthongweni bakho na? Ubuthongo obuncane, ukozela okuncane, ukusonga izandla kancane kuze kulalwe, bese kuthi ubumpofu bakho bufike njengomhambuma, nokuswela kwakho njengomuntu wesihlangu. Verse 12. Umuntu omubi, umuntu wokona, nguye ohamba nomlomo ophambeneyo, oqwayiza amehlo, eshudula ngezinyawo zakhe, ekhomba ngeminwe, ubuphoxo busenhlizweni yakhe, uceba okubi ngesikhathi sonke, ususa ukuxabana. Ngalokho ingozi yakhe kufika ngokuzumayo, ngokuphazima kweso uyakwaphulwa, kungabikho ukuphiliswa. Kukhona izinto eziyisithupha zizondayo uJehova, yebo, eziyisikhombisa, eziyizinengiso emphefumulweni wakhe. Amehlo azidlayo, nolimi lwamanga, nezandla ezichitha igazi elingenacala, nenhliziyo eceba imicabango emibi, nezinyawo ezishesha ukugijimela ebubini, nofakazi wamanga ophafuza inkohliso, obanga ukuxabana phakathi kwabazalwane. Izindlela zokuphinga, verse 20. Ndodana yami, gcina umyalo kayihlo, ungawushiyi umthetho kanyoko, yibophe enhlizweni yakho njalo, uyithekeleze entanyeni yakho, mayikuhole ekuhambeni kwakho, ikulondoloze ekulaleni kwakho, ikhulume kuwe ekuvukeni kwakho, ngokuba imiyalo iyisibani, nomthetho ungukukhanya, nokusola ngokulaya kuyindlela yokuphila, ukuze ugcinwe kowesifazane omubi, nasekuthopeni kolimi lowesifazane ondindayo. Ungakhanuki ubuhle bakhe enhlizweni yakho, angakubambi ngezinkophe zakhe. Ngokuba intengo yowesifazane oyisiphingi iyiqebelengwane lesinkwa, kepha umfazi womuntu uzingela umphefumulo onqabileyo. Umuntu angaphatha umlilo esifubeni sakhe, izingubo zakhe zingashi na? Umuntu angahamba phezu kwamalahla avuthayo, izinyawo zakhe zingahanguki na? Unjalo yena ongena kumkamakhelwane, akayikuthiwa ongenacala noma yimuphi omthintileyo. Verse 30. Abamdeleli yini oyisela ukuthi uyebe ukuba azisuthise lapho elambile na? Uma efunyanwa uyakubuyisa kasikhombisa, anikeze yonke impahla yendlu yakhe. Ophinga nowesifazane akanakho ukuqonda, wenza lokho okuchitha umphefumulo wakhe. Uyakuthola imivimbo nehlazo, nenhlamba yakhe ayikwesulwa, ngokuba isikhwele sendoda singukufutheka, ayikuyeka ngosuku lokuphindisela, ayikunaka neze inhlawulo, ayaneliswa
noma uphana ngezipho eziningi. Amen.